Iqulu lababaleki livelela libangisa estation samaphoyisa maphakathi nedolobha iKapa loyinikele emaphoyiseni ukuze liboshwe. Inkantolo yathi lababaleka abakhethe phakathi kokuboshwa noma babuyiselwe emazweni abo. Kepha namhlanje bakhetha ukuhlala onqinqemeni lomgwaqo eduze nesiteshi samaphoyisa beyoyicelela ukungena ezitokisini. Ezikadalawane eziphakwe ngobuningi ngase-Cape Peninsula University of Technology lapho liqinqe khona leli qeqebana lababaleki emva kokususwa endlini yebandla belihleli eduze kwayo. Amaphoyisa angenelela abasusa eSt Mary's Cathedral okuyindawo bebegweve kuyo. Basuswe eGreen Market Square namhlanje kuseni emva komyalelo wenkantolo ephakeme yaseKapa. Umkhandlu dolobha waseKapa wamangala enkantolo ephakeme cishe amasonto amabili edlule ngenhloso yokubaxosha eduze kwendlu yesonto lamaweseli. Lababaleki bathi abazi ukuthi bazolibhekisaphi. You talking every day women abuse, child abuse. Every day you talking about the TV, women abuse, child abuse. Look this woman, look this child. Why you gonna abuse us? But you forget you eat our money. The city of Cape Town is asking us to go back to our community. So the question is, are we expecting someone that is not owning the house to go back to where he was renting before after 5 months of not working? Emini namhlanje isikhonzi senkantolo sikhipha omunye umyalelo wokubasusa kule ndawo esemgwaqweni eduze kwase-District 6 kude eduze ne-Cape Peninsula University of Technology. Isikhonzi senkantolo sitshele lababaleki ukuthi mabawuhloniphe umthetho wenkantolo ukuthi abasuke baphele kule ndawo abagweve kuyo baphindele lapho bekade behlala khona. Baphinde batshelwa nokuthi umkhandlu dolobha uzobahlinzeka nangezokuthutha.